Sanibona, phinde nibikelele nje futhi namhlanje ngalethuma ngalomzuzu ngalihora. Sibonge nje uthando lukaBaba ohlala ekhaya ezulwini, sibonge uthando lukaNkulunkulu oyingcwele, sibonge uthando lukaMoya oyingcwele, sibonge uthando lukaMvelinqangi, sibonge uthando lukaMnini Mandla wonke konke asenzela kona. Yazi senje senkonzweni uNkulunkulu watshala amazwi enhliziyweni yami, ngize nje ngabhala phansi isihloko esithi khanyisa ungabe usacima. Khanyisa ungabe usacima. Before nje sidlulele leso sihloko, fisa niqonde bantu baNkulunkulu nazi ukuthi zikhona nezinye izinkundla zokuxhumana ku-YouTube uLihle Ithemba, Mzobe, ku-Instagram uLihle Ithemba Wendy with IE Mzobe, ku-TikTok uLihle Ithemba, ku-Facebook uLihle Ithemba Mzobe. So uma ufisa nje ukuthola omunye umyalezo, uthola umyalezo ogcwele, uthola konke ungakwazi ukuthi ngithole kulezi zinkundla zokuxhumana. So nje Nkosi mina nibusise, sinihlale nazi ukuthi sihlangene ngezwi kaNkulunkulu ngokukhulisana emphefumulweni, ngokufundisana, ngokusizana, ngoba senesibani kumele akhanyisele nomunye, asibeke phezu kwetafula angasifaki ngaphansi kwetafula, khona sizokwazi ukuthi sibe size kubona bonke abantu, sihambe ngokulunga, sithole lokuphila okuphakade simenyelwe kuko sonke. So nje Nkosi nje ibe nani isihloko nje sithi khanyisa ungabe usacima. Khanyisa ungabe usacima. Uyazi ukuthi uma wenza something ngokumuntu emcasulayo, usuke selinde nje ukuthi yabona nje mengabe wayisusa leyo nto, ave ngizodila nawe, ave ngizombamba usibani. It's like umuntu ezofika aphuke noma ezofike let's say uyakorobha nje endlini, avela afike anyathele ngodaka. Uyazi ukuthi awufuni kabi umuntu ukuthi angene mangabe kusamanzi, avela anyathele ngodaka abese yabaleka. Uyazi ukuthi okay, njengoba usabaleka nje kanje ngizombamba usibani, ngizombamba esekhathele, ngizombamba, yazi ngizombamba esehlele esekohliwe futhi. So kukona konke abantu bakaNkulunkulu sihlezi sazi ukuthi yonke into enoNkulunkulu lapha emhlabeni inokukhanya, in a bright light. Iqiniso laNkulunkulu lingukukhanya. Athi ezwini kaMatthew 5:14, nina ningukukhanya kwezwe. Umusa senza njalo nje nabantwana bami, ethi mina ngingukukhanya kwezwe. Umuzi owakhiwe ngasentabeni ungesitheke. So siba ngukukhanya kwezwe uma sikhanyisa ngezwi likaNkulunkulu. Uma lihlala kithi siliphila, let's say nje lihlala kimi ngiyaliphila, yonke into uNkulunkulu ayishoyo ngiyayenza, methi gqoka kanje ngigqoke kanje, methi hamba kanje enza kanje, ethi ngikuthuma kusibani, ngiba ngukukhanya kwezwe, because the light kaNkulunkulu ihlala kimi, iqiniso lakhe lihlala kimi. Makuhlala iqiniso kimi, kuhlela uKristu uqobo, ngokuba uthi uthini encwadini kaJohn 14, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Sazi ke abantu bakaNkulunkulu ukuthi yonke into enokukhanya izondeka kanjani lapha emhlabeni, ngoba umhlaba ubuswa yini? Ubumnyama, and uSathane wafika nini? Wafika kuqala. So ngale nkathi uyishine so bright ilight kaNkulunkulu, lethe uyashumayela, wenza open air, ushumela emaredweni, ushumela ku TV, le light yakho isisuke sesilindile ncane inhlanzana yentuba yokuthi uyoyicima nini le light, uyokhathala nini, uyolala nini, ngiyomthola nini, uyovilapha nini ukuzila ukudla, uyovilapha nini ukwenza ukuthi ngaleyo ndlela uyobe segadla ke sesitraga ebese yakushaya ngaleso sikhathi nangalelo thuba nangalomzuzu. Kufana nesilwane nje, lethe isilwane esingakufuni ukukhanya ebusuku, sihamba nje ebumnyameni kuphela, wena uzosikhanyisa ngethoshi, sizokulinda nje walicima nje leli thoshi khalakatha. So kukona konke abantu baNkulunkulu masazi ukuthi masiphila singamakholwa, uma samthatha uKristu, uma sathatha ukukhanya kwakhe, uma saqala sashumayela, uma saqala sazila ukudla, saqala saya entabeni, saqala saya emanzini, saqala senza ukulunga nobungcwele, asingabe sakudedela. Waqala wawubasa umlilo, ungabe usawucima, uthi uma ubheka ukuthi okay sekwamalahle, hamba ufuna ezinye inkuni, uvuthele, ukhwezele, khona uzokwazi ukuthi uphinde uvuthe futhi kabusha lo mlilo okwazana noNkulunkulu, lo mlilo wokhuleka, lo mlilo okwenza intando kaNkulunkulu. Ungabe usawucima, ngoba ngokucima kwakho iSathane uzofika namanzi awathi bhunyelele ebese ngaphinde kwakhanyiseka. That is why uthola ukuthi amakholwa ethu way powerful kakhulu, mase zuzwe isitha avele awe angaphinde akwazi ukuthi aphaphame noma avuke futhi ekukholeni aphinde avuthe ngale ndlela bekade evutha ngayo. So kukona konke thina into ekumele siyenze,
usamandla uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngiyacela ukuthi ungiphe isibani sami ukuthi singacimi. The only way ukuthi isibani sakho singacimi iyodwa ukuthi ube nomoya ongcwele, ngoba umoya ongcwele uyini? Ungamafutha amafutha othi mothela kwisibani ebese isibani sakho sivuthe njalo. Amafutha ngomoya ongcwele lokuqondisa ezonweni, lokutshela ukuthi hayi awenzanga kahle, lokutshela ukuthi hey uqamba amanga wena namhlanje ivuma isono sakho, lokukhumbuza ukuthi ayibo uyakhumbula ukuthi uhlebile wena lapha eTexila unakanga, uyakhumbula ukuthi wenza ukuthi nokuthi okuzondekayo enkosini. So ngaleyo ndlela ngokuba namafutha angomoya ongcwele wenza ukuthi isibani sakho sivuthe njalo, ngoba ngale nkathi ukhunjuzwa ngesono sakho bese uguqa ngedolo lakho bese uyazivuma uthethelele kusona, uqala phansi ube fresh kabusha, uqala phansi izulu likwazi ukuthi lihlale eduzane nawe, ngoba izulu lingcwele, asihlale endaweni engcolile, asihlali nomuntu ongcolile, lihlala nomuntu onjani ongcwele ozingcwelisa ubusuku nemini. Sizingcwelisa kanjani bantu baNkulunkulu? Ngokuhlambulula izingubo zethu esizigqokayo usuku nosuku, ngokuhlanza imizimba yethu, ngokuvuma izono zethu. Ngaleyo ndlela mase ukwenzile konke lokho uba ngcwele. Ngokuba ngcwele kwakho izulu liyasondela lizohlala kuphi? Eduzane nawe, liyothi mase lihlele eduzane nawe ebese uphila impilo yobungcwele, izulu lihlale lithokozile ngawe. Ngokuba mawenza njalo uzokwazi ukuthi usiyaleza ukuthi alright kumele wenze intando kaNkulunkulu kanje nakanje nakanje. Sokubona konke bantu baNkulunkulu masazi ukuthi izulu lindele kithi ukuthi senze intando yakhe, so masingacimi. Njengoba ususikhanyisile, khanyisa ungabe usacima. Isihloko sethu khanyisa ungabe usacima. So sesiyamazi uKristu, sesikholiwe, sesibhabhadisiwe, ngithi sesihamba naye. Kunzima endleleni, akumnandi, akulula, kepha nguNkulunkulu sithola njalo. Mahlale njalo siwuvuthisa lo mlilo, mahlale njalo siyibuyisele enkosini, mahlale njalo silangazela ukwenza intando kaNkulunkulu. Uma ungakakholwa ngithi maye kuwe ulindeni, awufuni kanti wena ukuphila. Bantu baNkulunkulu into engiyaziyo mina ngineshoyo ngayo, akekho umuntu ongakuthanda ukuphila. Yabo kuba ukuthanda ukuphila ngaba uvuka ekseni uhambe uyosebenza, khona uzokwenza njani? Uzothola isinkwa, lesi isinkwa sokunikeza amandla, la mandla lawo uzokunikeza ukuthi uthole amanye amandla ukuthi uwenze enye imali, enye imali futhi izokwenza ukuthi uthenge izinto oyithandayo, izinto oyithandayo bese uyayijabulisa. Ujabulela ini? Ujabula kephi? Ujabula lapha emhlabeni, ujabula kanjani? Ujabula ngokuphila. So wonke umuntu deep down uyakulangazelela ukuphila. Ngisho ngagijimela ngendlela ezi-wrong, ngisho ngagijimela injabulo ngendlela e-wrong, ugijime ngabafana, ugijime ngemali, ugijime ngey'moto, ugijime uyitshela ukuthi zonke lezi zinto ziyakujabulisa, kanti cha, zijabulisa inyama yakho nje kuphela, futhi leso sikhashana lowo mzuzwana bese ziyaphela. Into ebalulekile kumele ukuthi ilwele engakujabulisi ngonaphakade ukuthi uthokozise umphefumulo wakho. Esho njalo incwadi amaHubo okuqala ukuthi bobusisi wokuthokoza kwabo usemthethweni kaJehova, abazindla ngomthetho wakhe ubusuku nemini, abaqaphela ukwenza njengokusho kwakhe. So ma uzithabise uzithokozise ngomthetho kabani? kaNkulunkulu odalela amazwe nomhlaba. Ungazithabisi ngezinto zalapha emhlabeni engeza kusiza ngalo sezosala lapha emhlabeni. Esho njalo incwadi yaMshumayeli chapter 11 ethi thokoza nsizwa ebusheni bakho, kodwa azi ukuthi konke lokho okwenzayo kuyongenisa ekwahluleleni, ngoba futhi konke kuyize leze. Hayi ukuthi uNkulunkulu akafuni ukuthi sijabule, hayi ukuthi uNkulunkulu akafuni, kodwa ufuna sijabule ebukhoneni bakhe. Mawudla udlela inkosi, mawuphuza uphuzele inkosi, mawugqoka ugqoke ngokuzotha ugqokele inkosi, mawuhamba indlela ewenza ngayo imthabise uNkulunkulu, ngokuba uzohlala seduzane nawe. Awuthandi ukuhlala eduzane noNkulunkulu? Ukhona umuntu othanda ukuhlala kude nomuntu amthandayo? Akekho. So bantu baNkulunkulu, ukuphela kwezinto zonke sekufikile. Namhlanje kusayisimemo ezingoma ezinkulu ezimnandi, indaba zombuso wezulu. uKristu mina ngithume zona uthi tshela abantu ukuthi mabaphenduke, babhabhadiswe. Ukuphenduka kona okwezoni kuphela, okwethu sonke, ngoba sonke siyizoni. Phenduke every day, because wonile waphinde futhi wakwenza lokho, wona phinda wakwenza, wona phinda wakwenza. It's like idish. Indishi uyaphaka kuyona namhlanje uphuthe nobhontshisi. Obviously mase singcolile uzothi njani? Uzoyilahla? Cha, uzoyiwasha mase usufuna ukuphaka ipharishi. Uphinde futhi uphaka okunye izongcola futhi. Exactly nezimpahla zokugqoka. Ngizoyithela nga something, kumele ngenze njani? Kumele ngiyilahle ijacket yami? Cha, ngiyayiwasha ngiphinde ngiyigqoke futhi.
Nemizimba yethu iyangcola kanjalo usuku nosuku, ngezona ezihlezi zikhona lapha emhlabeni zilwisa icebo laNkulunkulu, ngoba ngesona ohlala esikuvakashelayo. Funa usathane ukuthi akumangalele ngaso khona ezoku-create lo moya we-doubt, bese uya-create lo moya we-depression, bese uya-give up ukuthi ayikho lento yokukholwa, vele ngumkhulumoni mina, azilimi ezetsheni, shuthi sonke sivele siyesihogweni. Ushiye phansi ukukholwa, uhambe namanyala, uhambe nobumnyama, uye ngampela esihogweni, kanti usathane beqambela amanga. Ubungazivuma leso sono sakho, nangakusasa uphinde usivume leso sono sakho, nangakusasa uphinde usivume leso sono sakho, ngoba into ebalulekile ulasini ukuthi ufelephi. Ungakhethi ukuthi hayi ngifuna ukuyofela khona, cha, ilwa. So khanyisa, ungabe usacima. Ukholwa uqala ukuhlakanipha ukumesaba uNkulunkulu, ukholwa kuqonda, ukholwa abantu baNkulunkulu kukwaneliseka. Kukona konke abantu baNkulunkulu masikasicime isibani, masisikhanyise njalo. Uma ungakakholwa, khetha uKristu njengeNkosi noMsindisi khona uzothola ukuphila okuphakade, ngoba uyena yedwa onokuphila okuphakade. Uma usukholiwe, usuyikholwa, usuneminyaka, ilwa, uphenduke every day. Uvume zonke izono zakho, nongasayikhumbuli, ukhale eNkosini, ngoba sihlalele lokho singaze sazuzokufa, sazisola ngesingakwenzanga ebekade sinalo ithuba lokuthi sikwenze. So iNkosi nje benaneni bosizi, khanyisa ungabe usacima, khanyisa ungabe usacima. Izinkulu ezimnandaba zombuso wezulu sithi bantu phendukani, ngoba umbuso wezulu ususondele. Hlengo nesinde sinibhabhadise, ngoba phela izinto zakho sekufikile, kanti nokufa kuseduze kakhulu, bengaphuca leli thuba. Masisebenzise ukuze singayisoli, sihlale bukhona baNkulunkulu, sizondle izwi lakhe, siqine, siphelele kuye, senze intando yakhe, ngoba phela izinto zonke sekufikile. Sibe nanini bosizi, sihlale nazo uNkulunkulu asizonde isono, uNkulunkulu uyabuthanda bungcwele manje uzophakade. Amen.